What's good, Mugus Fam, and I'm back with another banging banger. So, bafethu namhlanje into engizofuna nje ukuthi si-understand nokuthi siyazi eh i-market. Abantu bayalithanda-ke igolide kakhulu, but asikho lapho. Into engizonikeza yona right now ukuthi sifunde i-forex ukuthi kahle kahle iyini. I-forex ngizoyithatha njengokuthi let's say mhlampe awukho la eSouth Africa, mhlampe uke wathatha i-vacation mhlampe waya le phesheya kwey'lwandle, let's say mhlampe e-UK noma mhlampe let's say e-UK mhlampe lapha eLondon. So eLondon into eyenzakalayo ukuthi due to the fact that ukuthi le mali oyiphethe wena yala eSouth Africa ayikho ngale eLondon, so kumele wenze njani? Kube khona i-exchange oyenzayo ezokwenza ukuthi wena ukwazi ukuthenga ngemali yangakhona njengoba wena uphethe yangala. Uyayizwa lento engishoyo? So uzohamba uye ebhenki uyobacela ukuthi bakushintshele, and lelo shintsho lelo, hawu Jesu, lolo shintsho lolo ilona lelo elizokwazi ukwenzela ukuthi ukwazi ukuba ne-access yokuthenga ngale. Uyayizwa lento engishoyo? So leyo nto leyo siyibiza ini? I-market exchange, because wena unemali yala eSouth Africa and usukile la waya ngale because of ama-reasons ukuthi mhlampe uthola umsebenzi. So ufike ushintshe khona-ke ngale ebhenki lakhona, bazokunikeza bona imali yangakhona. Leyo mali leyo ayibi exactly nale ohambe nayo. Mhlampe let's say ngale ufike ne-1,000, obviously lelo 1,000 lizophenduka, let me say, because ipound linkulu kunaleli lala eSouth Africa. So ngale lizoba less, mhlampe i-1,000 mhlampe lizokhonvetheka lapha libe let's actually go to ilo yini kombe le so sibheke ukuthi kahle kahle manje ilo 1,000 liyimalini. Rands in pounds. So basically uyabona ukuthi lapho usuno-$40 lapho. So uyabona ukuthi umehluko omngakanani? Uyabona ukuthi mngakanani umehluko? So leyo nto leyo kubalulekile ukuthi uyi-understand-e. Let's go back to, kubalulekile ukuthi uyi-understand-e leyo nto ukuthi ichaza ukuthini, because ila khona usuwenza khona ini i-profit. Ukube uthe ufika ngale and i-pound belincane kunerandi, then wena ubuzokwenza i-profit, because i-pound linkulu kunerandi wenza ini? I-loss. You have lost value of leyo mali leyo. So it's simple like that. Ayikho into e-critical nje about it. So ngifuna uyi-understand ngaleyo ndlela i-market. It's very simple, ayidinge lutho, ayidinge nokuthi uzucabange kakhulu ngayo. Wena okwakho uku-understand-a nje ukuthi okay fine, la nginenkinga, ngifuna ukuthi ngiyi-understand-e leyo nto. Danko. Okay guys, just a quick video for ukuthi u-understand ukuthi ini ilo.
markets, yini i-forex njalo. Danko.